Bengisadidwe isinqumo saPramod noViraj Andara. Ngisababona njengengane, ngakho ukubavikela kusawumsebenzi wami. uViraj noPramod bafuna ukwenza into yabo ethi bona okokuqala nje empilweni. Futhi AJ, uma ungafuni ukuthi ubaseke unqaba ukuthi ume nabo kulokho, ngebaphinde bekhohle ukuthi ngesikhathi bekudinga kakhulu wena uzange ubasize ngalutho. Lokho ngekusoze kwaphuma emqondweni wabo. Kodwa yonke into eshiwo Lila, ngithe mangizwa umqondo wami ozoguquka. Yazi ngaso sonke isikhathi mawukhuluma nami, bengivama ukuzwa umqondo okuthula, okwesikhashana ngikuzwile lokho. Uyazi uma uke wathi, uyasibona kona isithombe sakho lapha kulila. Le ntombazane eyingane ibeke seyiza nento efana nalena la. Kanti manje iliphi iqiniso noma okwamanga? Angisazi ukuthi ngikholwe ba manje. Kodwa nginesiqiniseko ngakho ukuthi akekho uthatha indawo yakhe empilweni yami Andara. Uxolo ngizohamba. Cha. Ima. Kungani uyangaphandle? Empeleni ubukhuluma nonkosikazi wakho ngithi ingakho nje. Nami ngunkosikazi wakho nje, kodwa uAndara hayi kulungile, uthi ngivele ngihambe. Ima. Ngiqonda ukuthi ungahlala khona la. Ngizokubona mase ngiqede ukugeza. Uxolo. uAJ bekhuluma nawe eqaleni ngithi ngivele ngaphazamisa. Manje ucabanga ukuthi ngase kube ungidinelweni? Ukuthi nje kokunye mina ngazi ukuthi ngiyiphathe kanjani menginaye. Ngisho ukuthi angazi ukuthi yini ezomenza jabule noma yini ezomenza ukuthi adinwe. Angikwazi ukuqonda umuntu nje mina. Kodwa AJ wayengaziphathi kanje nawe ngithi. Wayeziphatha kanjani mina nawe? Uyakwazi nje ukukhuluma kahle ngothando. Hayi mina ngibona ngathi akakwazi. UnguHitler. Sanibonani. Sawubona gogo. Ahamba kanjani amalungiselelo? Yebo. Ukuphi uRupa? Ukhona yena kodwa ngisamthumile. Phuza lokho. Gogo. Ulila kufanele ngabe usevukile. iRaksha Bhadani namhlanje kufanele uthi uyakhumbula. Nina nobathathu lila nimqaphe ngelihlo lokhozi ukuthi wenzani, yini angayenzi, yini ayenza kahle, yini angayenzi kahle. Angjalo nhlobo gogo. Kulezi insuku AJ ujabule kakhulu ngaye. Uvemelana naye yonke into ayishoyo. Akamjezisi inhlobo. Sekuyisikhathi eside ngingayizwa ibhaza la ekhaya. uAJ usemthemba kakhulu, kodwa umbuzo uthi ingabe uthembekile yini? Durga, ngiyazi ukuthi lendlu uyikhathalele kanjalo noAbiram, kodwa kusho ukuthi akekho umuntu onendaba nalendlu nanokuthi kwenzakalani phakathi kwaleli khaya, uyangizwa? Gogo.
Sengiqedile Rangoli. Kumele ngenzeni manje? Ayaze ayinhle. Awusho ufakile uturmeric la nevermilion. Yebo. Hayi cha siyabonga mningi umsebenzi ekumele ukuthi uwenze. Hlala phansi. Kumele udle ukudla wasekuseni, hlala phansi. Durga, eluphakela ulila ubese uphakela nabo bonke abantu bazofika lamaduze. Gogo ngisawasha izandla ngiyabuya. Oh Ngikhohle ukukutshela ukuthile. uLakshmi uhambile waya kubo ngabe sike ngikhohle ukumnikeza amaswidi ecoconut. Hayi Gogo. Ungakhathazeki. Ngithumela ivadi noLakshmi namhlanje kuseni manje sengizithumela noShweta futhi. awusiyabonga. Uwenze kahle lo msebenzi akukho nje okukhohliwe. Hayi cha ngiyabonga mntanami. Ungangikhohlwa ke nami. Uyabona kuma suhamba usuyovakashela kini ungakhohlwa phela ukuhamba nenali ivadi. Yebo gogo ngeke ngikhohle. Hayi ngijabule. Gogo ngizobuya manje. Sawubona ma. Sanibonani. Sanibonani Awu. nonke. Sanibonani ayihlalani phansi. Durga. Sanibonani. Ayibo. Durga, Ha? kwenzakalene emalungiselelweni? kaRaksha Badan, ubhuti wakho akasezini. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.